Greetings to you all. This is Umkhulu Dlangenyezi Empande eGawulazizweni. So namhlanje ngizokhuluma nje ngezinto ezimbalwa, like 6 of them. Why the chosen one are being isolated. So namhlanje ngicela nje ukuthi nizinike isikhathi ngicacise le ndaba ukuthi umuntu mekuthiwa uyasiqheliswa emhlabeni aphile yedwa abe yedwa kudalwa yini lokho. So stay tuned. So number 1, lo moya uyakudinga ukuthi ube wedwa and uke uvale nabangani. Ungahlangani nabantu kuphele ngisho uthando noma ukuba seduze nabantu kube ngathi ungahlezi wedwa. So the reason why ukwenzeka into kanjalo ukuthi ube nesikhathi nawe uveze zonke izinto njengoba zinjalo. Yabona ukuthi usuke kunale mission ekumele ukuthi uyithathe. Kunalendlela ekudingayo ukuthi uyenze. Kunezinto ekumele ukuthi uzilungise njengoba lo moya ukudinga uwedwa. Isikhathi manje sokuthi ulalele izinto ozotshelwa zona nezinto ezizophakanyiswa ngaleso sikhathi ngenkathi uwedwa nezinto ezizokufikela ezumntwana wesithunywa. So singasho ukuthi isithunywa siphinde futhi sisho ukuthi mhlawumbe idlozi thizeni elidinga uwedwa ngaleso sikhathi. Ingakho lento ibuye ishintshe ngisho imizwa yakho. Kube manje engazi ukuthi iyazi lo muntu kade ngimthanda kodwa manje seliyehla lolu thando angazi kwenzakalani kodwa lolu thando sekumele ukuthi uliveze kwenye indlela. Sekumele ukuthi ulinikeze lo moya lolu thando ukuze usilithe leli dlozi selanele ngothando likwazi ukunikeza uthando kabusha. Ngifuqamba manga lo moya uke ukhiphe nje kubantu uyitshela ukuthi cha lo muntu bese sisikhathi siside naye yaphela iminyaka sindawonye sibambene kodwa manje lo moya masufikile unesikhwele udinga wena wedwa nje ngazo zonke isikhathi. So kuzobalekayo njengamanje ukuthi uyibheke indlela yakho uvumele nje umoya ukuholele endleleni ekuyiyona ngoba seyisikhathi manje sokuthi uphile wedwa ukuze ukwazi ukuthola lo moya ukuthi usukaphi uzokwenzani yini oyidingayo. So udinga uwedwa ingoba ngiyathanda ufana nabantu abaningi engazi manje lento bayayazi engazi manje sekuzole kuncenga umuntu manje ukuthi akholele esithunyweni noma abe semoyeni ongcwele lento ikuwena. So manje omunye umuntu ongahambi endleleni yokukhanya uyangayizwa lento uyangayiboni ngoba phela usuke sasebumnyameni, uyabona. So kubalekile nje ukuthi njengoba wena usekukhanyeni uwena wedwa ozokwazi ukuyizwa lento futhi uwena wedwa ozokwazi ukuthi uyilungise. Ayidingi izandla eziningi, idinga nje esakhe isandla sokuthi siphakame senze ekufanele. So ungaxhekeki nje sekuyisikhathi sakho manje ukuthi usuke ebumnyameni udilike zonke lezi zibopho zakho. Amathunzi amnyama, ichitho, ubumnyama konke kudilike. Sekuyisikhathi nje manje ukuthi indlela yakho ikhanye. So number 2, idlozi lakho isithunywa sakho siqhelelise nabantu just because there's a role that you need to play. There are problems that you need to solve. There are people that you need to heal. Kubalekile njengamanje to know who you are as a person ngokuphelele. Phelelisa izinto ngoba iyonke indlela i-process or i-journey izokudinga ukuthi ube namandla. Ingakho sometimes mawusuvuka ilo moya uke uphakamisele ikhali mhlambe nje yabo into kanje. So this is where we fight. Siqoshe imimoya, silwa nezitha, silwe nakho konke ngoba sibe sinikeziwe lawo mandla ukuthi emhlabeni asisodwa sinabantu abangakaphenduki. So labantu kumele sibasize ukuthi baphenduke babe njengathi. So idlozi ke mele liphakame ngaleso sikhathi ke lembule izinto ezikanjalo kodwa ungabi nokudideka kodwa okhonjiswa kona kumele ukuthi ukusebenzise. Iyangixaka ke lento ukuthi uthatha umuntu onesikhali kodwa akasebenzisi.
sike gcwale ngisho iy'ntuli lapha ekhaya emva kwendlu lapha ku-drop zifakiwe izinto zivaliwe, nomunye useziwaduka walahla laphaya wathi mina lento ayingisebenzeli. So ngeke phela ushiye isikhali ungakazi usibona amandla aso. Fanele ukuthi uma usibeka isikhali uyasazi ukuthi la umsebenzi waso usasebenza ngempela, amandla akhona aqhamuka kanjani. So awukwazi ukuduba into ungakayazi, ungakayiboni. Fanele uqhubeke nje wenze lezi zinto zabantu abadala, kodwa nje isikhali sesedlozini nesikamoya kumele ukuthi usisebenzise ekuthandazeni ngo-12 ebusuku. So number 3, your ancestors can isolate you from people because of there are things that you're not supposed to know, and kunomngozi ongamele futhi ube kubona. So namhlanje kuzobaleka ukuthi ngazonke isikhathi ungaloku ucabanga kakhulu ukuthi why uwedwa, why ungakwazi ukuhlala nabantu. So idlozi liyakuvikela engozini, khulumeni, ekuhlebeni, ukuthi njengoba manje selikuletha kulona idlozi seliguqula, ingoba manje sekuzoba isikhathi sokuthi bakumbulele ubuwena. So it's like you living a fake life if isisunya singakaphakami, if you have a calling. So mase usekuphakama leli dlozi selifuna manje wena uqobo lwakho, so lizokususa ebantwini, lizokususa kwizinto ongamele ube kuzona uphile lempilo efuze ngabe uyayiphila. So izinto eziningi zizoshintsha, uzoba lizohlezi likuvikela kuyona yonke into. Sometimes unqone ngisho ukuhamba, ekuseni uvuke ujabulile ukuthi namhlanje ngiyahamba ngedolobheni ngiyokwenza izinto kanje, kodwa only to find ukuthi manje mase kufanele uhambe uyokwenza le shopping encane, uphelelwa amandla, usafuna ukuhamba, uyabona akusenzeki lutho. So ikona nje okuba inkinga kakhulu. So ngizocela nje ukuthi wonke umuntu abe noku-understand ukuthi le mimoya isuke iqonda ukuthini. So ungayiphikisi, hamba ngaleyo ndlela, uhlale nje kuyona indlela yakho. Usekhaya noma ufisa ngathi ungaqasha, kunomunye nje ufisa ngisho ukuthutha ahambe ayohlala kude nasekhaya, ngobani akahlalisani nomndeni wakhe. Uyabona idlozi seliveze ukuthi lo mndeni uyisimo sini, uyabona abantu abangalaleli. Khona abantu phela imindeni engekho supportive ngenxa ukuthi into zabo bona abekho spiritual, so they won't be there, you know. So kubalekile ke njengamanje ukuthi isinqumo sakho usithathe and ngeke uzuyisole ngaso lapho gogo nomkhulu. So kuzobaleka njengamanje uqala indlela yakho, uphila impilo yakho wedwa, and iza nenjabulo. Ilapho khona uzizwe ngazi siyazi usemhlabeni wakho wedwa, ku-quiet, akunamsindo. Yabona lento ucashana nomsindo angiphathi kona ke bo uhlala ethi uzowabantu abanomsindo, ila khona uzodinwa khona ubatshela ukuthi cani ngehlele umsindo ngoba angizwani nomsindo. Ingenxa yani ile mimoya le idinga ukuthi ibe sekuthuleni, ungabi khona impi mihla namalanga. So impi nje siyayigwema kakhulu, konke nje lokho siyakugwema. Ngicela lapha ekhaya ukuthi nje uyilungise leyo ndlela, uyithathe indlela yakho ofisa ukuyithatha, ungayiphikisi. Lo moya uphikiswa ngoba uyavala, uvala nje kube ngathi kuvalwe ngengidi ngempilo. So fanele iqoqele ngidi le manje, ukuthi njengamanje lesimo sokuthi kuvalekile njengamanje, asiqaqeni manje ngengidi, sivule ngokhiye lapho kufaswe khona, ibopho konke siyaqaqa. So awenze into kanjalo njengamanje, make a decision ukuthi lo moya uyawuhlanganisa kuwena, uphila nawo impilo yakho yonke. Akuyona into ezobiyime izoloku uqhubeka njalo, kodwa uma ungayiphakamisile eyakho impilo iyama nje ithi nje kube ngazi sikhona into esha upause, kube into kanjalo. Amen. So number 4, your ancestors can isolate you because they want to bless you, because they got good things, so they won't like show them around people. So ngeke bakwazi ukuveza lokho abantu abadala because kunabantu abayizitha. Idlozi selifuna ukuletha isibusiso, so lizokukhipha ebantwini ligcine wedwa ngoba kunezinto kumele uyithole, wazi nokuthi itholwa kanjani ke kunendawo. So lento ayidingi ukuthi kube khona indlebe eziningi nabantu abathanda ukukhuluma. So idlozi liyakwazi ukuqhelisa nabantu ngoba lisofuna uzoshiya isibusiso kuwena.
So kubalulekile njengamanje ukuthi uyibheke le ndlela uma ukuthi kuleyo simo njengamanje ukuthi idlozi lakho seliyambula ngenxa yokuthi usuwedwa. So kufanele ukuthi ungakhohlwa nanokubonga ukuthi ubonge ukuthi konke lokho sekuyavela manje sekuyacaca, isinqumo sakho sithathile and lezi zinto seziyabonakala. So abantu abadala nje abafuni ukuthi kwaziwe izinto zabo ukuthi le mali sithola kanjani, siphahla kanjani, sikhuleka sithini, or singobani thina, kodwa bazoyikhuluma lento uwedwa. So kubalulekile-ke njengamanje ukuthi wenze isikhathi nokubheka indlela yakho ukuthi iyaphi, noma phela ulifunde nedlozi lakho ukuthi lifika ndlelani, likhuluma kanjani. So ngamaphupho, ngama-signs, ngezibonakaliso, ngabantu kwaphela. Mhlawumbe uzotshela ngokuhlangana nomuntu, hhayi ngokuthi uyohlola, but uzohlangana nomuntu akutshele, akumbulele izinto zakho, akumbulele nje into okumele ukuthi uyenze. So kubalulekile-ke ngaso sikhathi ukuthi lezo zinto lezo osukholiswe zona uzenze ngaso sikhathi, uyinike isikhathi nothando. Kodwa nje wona msebenzi loyo osuke uphathiswe wona wongibuleka, uyabona. Lapho sekuyi-stage sokuthi uyambuleka-ke manje, uyabo, uyambuleka. So number 5, amadlozi azokususa ebantwini because of sekuyisikhathi manje sokuthi ukhethe ubizo lakho, uhambe endleleni yokukhanya, usebenze ngokuzimisela, ungabi ney'nkinga. So namhlanje ngiyacela ukuthi umuntu namhlanje asibheke ukuthi uphathiswe maphi amandla, ukusiphi isimo manje, kusiphi lesi stage njengamanje. Kodwa njengoba uthanda uhlezi uwedwa, ilapho khona uba nemicabango manje. Le micabango iyaphakama because of lo moya osuke ukusiza ukuthi yini abayidinga kuwena, yini osofanele ukuthi ilunge. Ilapho khona uma uwedwa uyakwazi ukucabanga, uyakwazi ukuthi uba productive in a day and do whatever, write down some things and future goals. Ilapho khona uqala uba namaphupho-ke manje usufuna izinto ey'nkulu, ufuna imizi, ufuna iy'moto, lento uyayicabanga uwedwa. Ithi le mali mayifika noma lithi ledlozi malibusisa, bese lezi zinto uyakwazi ukuzenza ngezinto osuke njani uzivezeliwe noma wena uzicabangile, and with your visions anything can happen. So you need to manifest as well. Izinto zakho uzikhulume, ukhulume uphimisele, and even when you pray, make sure ukuthi uma ukhuleka lo mkhulu wakho uyajula, ujule ngempela, ube specific kwinto osuke ufuna ukuyisho noma ufuna ukuyicela ngaleso sikhathi. Kuwena kuthi uqinisa uNkulunkulu noma uqinisa kwidlozi noma uqinisa kwesithunya, but le moya vele yomntathu iyasebenzisana. Lo udlulisa lokho komunye nalona udlulisa lokho komunye. So kubalulekile-ke njengamanje ukuthi konke osuke ucabanga uwedwa, kubalulekile ukuthi uphinde futhi ukuphimisele, hhayi kumuntu kodwa phansi, uguqe phansi ngedolo, ulayithe izibani zakho ezimhlophe, lapho phela ezizokulekelela ngenxa yokuthi uzofuna ukukhanya, uzofuna impilo, uzofuna konke. So kuzobalekela ukuthi njani uguqele uhloniphe umoya ngaso sikhathi ukuze uzwakale. Umkhulu wakho mawuzwakale, uyabona, ungakhuleki ngokukhathazeka, uyabona. Manje uzowenza namadlozi abe nokudangala, kodwa fanele ukhuleke ngokuzethemba, ukhiphe yonke into embi esiceleni kwakho noma imicabango negative isuse. Always be positive whenever you pray and when you're willing to have the thing that you wanted to have in your life. So kubalulekile-ke namhlanje ukuthi ujule ngempela umoya, ukhuleke kuNkulunkulu uqobo lwakho ukuthi akusize, akuxhumanise namadlozi akho namaphupho akho nezinto oy'fisayo zibe njengoba zinjalo, uyabo. Nento zakho yicace nje, konke lapho kucace. Nento osuke ukhonjiswe yona-ke kule nto ukuthi manje uya-isolated, izinto okumele ukuthi uzenze, izinto okumele ukuthi uzithole, iy'ndawo okumele uye kuzona, ngoba phela ngenkathi uba wedwa uyalala, uyaphupha, wenza zonke izinto ey'njalo. Umuntu ohlezelele, uvele ukukhathala, ngisho ukuthi uyasebenza kube ngathi ungashiya uhambe uyohlala wedwa endlini uy'valele. Ilo moya vele awusakudingi emsebenzini, kufanele uye ekhaya uyohlala khona onjoye impilo, ngoba sometimes imimoya ingakudingi ube semsebenzini, ikudinga ube sekhaya ukuze ube nesikhathi, hhayi ngoba nakho izokuhluphekisa. Sometimes uya emsebenzini kodwa ungangeni lapho, uyabona, ungangeni, ungabeza ngisho nabantu. So kuyakudinga ukuthi ungapretend because lapho usuforsa umsebenzi, ngoba phela usufuna isinkwa. Kodwa kahle kahle lo moya usuke uthi nje ngeke mntanami, siyakudinga manje msamo,
sesikhathi sokuthi ukhule ku-12 kodwa wena usemsebenzini. Mese kulokhu kuvukile mase ngazuthi le mimoya ngazuthi ifukiza nezitha khona lapho. Yonke into nje yakhe ivele ingahambi kahle. So angisho ukuthi abantu abaye imisebenzi, abantu abasebenzi, umsebenzi ubalulekile. Kodwa uma sekulesimo leso sabona ukuthi ngibona-ke manje lo moya ungidinga endlini, gogo angeke uzohlupheka umsebenzi wokubuye uthole omunye. Izinto zakho zizobuye zenzeke. Yenza into zabantu abadala uyiqede bese emva lokho-ke uyiphile impilo oyifunayo, ngoba nabo basuke bezofuna ukuphelelisa imisebenzi yabo. Ngoba bongakwenzi ilapho khona ziba mnyama khona izinto, nemali yosebenza awuyiboni. Cabanga uvuka ekuseni uyosebenza kodwa imali awuyiboni. Yini edala lokho? Ingenxa yokuthi lo moya awuboni nawe, uyabona? Fanele ubone kuqala ukuze yonke into oyenzayo bese uyayibona. Into ekanjalo nje. Amen. Ngiyabonga-ke emakhaya, cela nje ukuthi nihlanganise izinto, nenze izinto ezibalulekile. Nilalele imimoya. Hleli wedwa njengamanje ekhaya, awufuni umuntu eduze kwakho. Akulona icala lelo. Kodwa wena usuyazazi namhlanje ukuthi ufunani, nemimoya yakho ithini, isisunya sakho sifunani, enza otshelwe kona. Ungezwa ngabantu kodwa ezwa ngemqondo wakho, the inner voice won't lie to you. Namhlanje nje it's your day kahle kahle ukuthi ube ne-understanding ukuthi why uwedwa. Yini okumele ukuthi uyenze, wenze njani na. Amen. Thank you for your time. Have your wonderful day, weekend, evening,